Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kamalambo Azande, ngomadlala intokazi yasemsinga. So namhlanje ngine get to know me Q&A part 2 because ngenza part 1 nathi mncane kakhulu abanye bakhona ngibuza imibuzo, then I was like why not wathi ngenza part 2. So part 2 lo ngizamile ukuthi ngikwenze ube mude kancane ngaphendula almost onke ama question amanye bephindekile. So enjoy. Okay, so umbuzo wethu wokuqala uthi hidden talent. I'm a hairdresser. Yeah, ukuthi ngiyakwazi ukuluka. Have you ever dated to see the joy? Umbuzo njani loyo? No. Asikaze sijwayele siyazwana nje, siyazwana. Ukhonza STFCI. Yes, ngikhonza STFCI embili. What event inspired you to do internet, and what is the best compliment you've ever received? I think inspiration or I don't know, hey, I don't know. Ngiyenza then ngabona ukuthi bandle imphumela emihle, ngiyathola ama followers and compliments because self-esteem yami ibi. So mangabe ke sengibona ama compliments then ngathola imfundo yokuthi ngiqhubeke. And umunye umbuzo uthi the best compliment eyokuthi I'm more beautiful in person. Yo, yabo leyo ngivela nje ngiblush guys. How do you keep it cool under pressure? How do I keep it cool under pressure? I'm in a shame. I just be myself. I just do my thing because uyazazi ukuthi when isimo sakho sime kanjani. So many peer pressure guys affect because ngivele ngibe mean. Most painful decision you had to take. Living your relationship ngicabanga ukuthi ezoya phambili umuntu engangimthanda kakhulu, so i-decision okumele ngiyenze ukuthi ngimshiye ngibe I think ngangisamthanda ngamshiya, and the relationship yami naye yabo angithanda ukukhuluma ngayo kakhulu, but leyo kwakubuhlungu like ngenza into engangifisa ukuyenza kodwa futhi kwakubuhlungu, angazi why, but kwakubuhlungu nje ngangithi ngiyenza ngibe ngikhala yabo. The most embarrassing thing you've ever done. Oh guys, why ngafika lutho ekhanda lami? Cause angikaze ngishuthe ishot yami. Yo, mangikhumbula, angazi, honestly angazi. Dance in public because I can't dance. I think so. Angazi. Why do you have so many followers on TikTok? Apparently ngikhuluma kahle isiZulu, so abantu bani mangifollowela lokho nokuthi ngilalela umaskandi. Do you have a blesser? No, I don't have a blesser. How do you overcome stress and anxiety? I eat. One thing about me, I'll eat. So mina ngiyadla then ngizele bese ngiyalala because ngiya overthink abantu. So I think mangabe sengilele ngiba ngcono, so I eat and ngilale. Sometimes on social media uyangisiza ukuthi ngikhohle, but social media futhi uyayi-trigger stress and anxiety. Kuyahluka, omunye uba right, omunye akabe right. Mina ke kodwa sometimes ngiba right, but listening to music lapho guys ngivele ngikhala, ibuye anxiety mina yinyawo mangabe sengikhala. Would you consider acting? If yes, ungaqala kuphi mawungekho experienced kulowo mkhakha? I think mina personally ngiyakuthanda uku-act. I think ngiyakthanda and ngingaya esikoleni ngiyofunda because I'm no connection, so ngaqala ngiyofunda ngiyokwenza drama and then ngi-acting, and I also did drama at high school, kodwa sengakhohlwa phela ukuthi ngenze njani. Yeah, sicela usixoxele ngosuku lokuqala lwakho uzofunda evarsity ukuthi kwakunjani. Suku lokuqala yo, it was horrible. Ngihlale wentatini e-DT, so ngenze home party, so ngiyafika ke and I was very short that day.
sifake ishoti sifike ke siqale mina ngaqala ngeze ngazobheka amavini ukuthi akupha ukuze ngizokwazi ukuthi amaklasi akho ngase ngizofunda because akusene strike so ngakhona ukuthola isikhathi ukuthi ngizobona ukuthi even le ikuphi. Okay, so ngilontozana ngifike mangifika eklasini anginamngani nginamngani ngifike ngihlale phansi ngihlala ngicela ucheck out angikhumbula ukuthi asifundani lazi laphela iclass abanye letha sama notes ngisafrazekile nje ukuthi kwenzakalani lapho sigcwele sithe eklasini kwiveni sigcwele abelungu bebancane abantu abanyama babona lapha nalapha so it was horrible but lapha iclass ngitholile umngane. Kunjani ukuba sisomdala engalenza yini efundala? Sometimes kunzima because the pressure baba kumele ube isibonelo esihle but ku right and what I love about my siblings ami ukuthi bayangihlonipha bayanginika indawo yami yabo nje my low system uyazi ukuthi mase kuthiwa akangishayi nje angiqede anginike inqindi but awukho nangelo dilanga kakazama khona ukuthi angishaye sasilwa seyingane but kwathi siziba no 10 11 nje wazi ukuthi okay uAzande osiswa momdala. What made you choose a homeopathy instead of medicine? I wanted to do medicine noma optometry but abangithathanga then homeopathy kwabiyona abangithatha kuyona ngangazi nokuthi yini cabangani guys so I had to search because sine interview ne entrance test then ngasearch ukuthi eyini kahle le ntontozana le course ngase ngayenza at first ngangingayithanda from amanga but masuphakathi enjoy mase futhi uphinde futhi uyizonda if uyithanda because kunzima from amanga kunzima. What are the words of inspiration can you give someone who wants to be like you every day? You have to be yourself. You have to be yourself. But mina kodwa into engiphushayo ukuthi ngiyazazi ukuthi ngifunani and ngiyifighter mina. One thing about me, ngiyifighter. Yabo into mangiyifuna ngiyilwela ngize ngiyethola. So kumele ube nalento ngaphakathi ekuphushayo ukuthi okay mina ngusibani and ilezi zinto lezi engifisa ukuyiachieve so kumele ube yifighter nje ukholele kunayo noma yini oyenzayo. Yeah, angazi ukuthi ngingathini makai. How can one contact you to know more about what you do and to inspire upcoming young models? You can send me an email or a number yami ku WhatsApp business. Okay. How do you notice toxic friends? Angifuni qama ngangikwazi ukubabona sekude ama toxic friends but sengikile ngahlangabezana now ngona mokuqalwa i toxic izinto anginaka kuyo ukuthi wengathanda ukungincoma ngabe ngenza into enhle wenganginqomshi and kunalokho wayeba nento akazogxeka kuyona kumina and lokho bekungilimaza kakhulu. Inye into abethanda ukuyenza ukuthi mase phambi kwabantu uzothanda ukunaka iphutha engizolenza bese yaligcwalisa phambi kwabantu mangizowenza nje iphutha elincane ukuthi mhlambe ngizobheda into uzowenza show ukuthi isigwadi sonke siyazi ukuthi uAzande ubhedile washo into ukuthi yabo. Enye into futhi engayibona oyinamanga angikwazi mina I feel like ngiyabheda because ngiyashesha ukuthemba umuntu mase beyangibetray ababaningi but even in high school shem bakhona bangani be toxic but we move. What is the best advice can you give to young girls who look up to you? Focus on your future, my girl. Focus on your future. Leave boys alone. Focus on your future and ukhumbule ukuthi whatever lo yenzayo uyenzelani. Mawukuthi ufuna ukushintsha isimo sasekhaya uze live asese uzoshintsha isimo sasekhaya ungakhohlwa lokho. Uzosima ufika vele ipressure izobila uzohlangana nabantu abaphuma emndenini right uhlangane nabantu abangaphuma emndenini right but abangenzi kahle abangakwazi ukuzenzela bona ama choice right so when kumele uhlezi uzoyikhethela into right uyakwazi ukuhlanganisa into wrong ne right so kumele uhlezi kusengqondweni yakho ukuthi na into wrong
angenzi into wrong because affecta lana. Yeah. Look ngibheka phansi because ama questions are la phansi. Which app did you use for working with brands? I used Beauty Bulletin. So you can go Google and then search Beauty Bulletin. You join, you register, and then join the campaign. Also, visa over 2 years. Have you been to the strip club? No, I've never been to a strip club. I've never been to a club, nje. Ankazi. Ngicela ningise but make ngaya ngizontshela experience yami ngiyile kanje because ngifuna ukuya kulo December ngiyobona nje. Why you don't drink? You have a scandal behind it? No, I don't have a scandal behind it. Ngikuthanda nje utshwala makaya, ngikuthandi futhi taste kambi. Ngataste i-pine twist because bathi it-taste nje lemon twist bangincenga bathi iyizwe ukuthi njani akumele udake then ngayitaste. It-taste nje lemon twist but igcine nje khonto weird. And then I've recently tasted i-gin khona i-campaign bengiyenza then ngataste i-gin yakhona yababa. Ngiyacabanga ukuthi ama-shots ababa kanjani because bekuyi-cocktail mina. Ngiyacabanga ukuthi ama-shots guys ni survive kanjani. No guys, ngeke nama osophagus right I help man. Unezishele ingaki? How guys? Anginazishele mina. Anginazishele. Nasaresa bangishele. Next question. Angisho ukuthi ngicela ukushela kodwa ngiyasho ukuthi hayi ishele kuyabheda makaya. Who's your crush? Angeke ngimusho because ungifollowile so what if ubona le video le bese yebo. What's your favorite beverage? Tea. I drink tea. One thing about me, yeah, because describe your relationship with your mom. A relationship with no mind and not so sis. Umuntu engathi oba uma no strict ugogo but uma ngikhuluma naye almost everything and I feel like yena umuntu ongiunderstandayo kakhulu kunabo bonke abantu. Uyena like ibond esinamna noma angazi ngayichaza kanjani and uma wangivulela iroom lokuthi ngikwazi ukukhuluma naye yonke into ngibe comfortable ukuthi noma bekuthiwa into eshayisa ngamahloni kanjani wangenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. So uma relationship yethu guys, who calls you the most? Granny. Go for name says Sanders. Do you have a baby? How guys? Yes, I have a son. What's your favorite color? My favorite color, gray, purple, pink. I don't know. Guys, can't just have my favorite color, but I think of pink. Yeah, pink is my favorite color. How did your mom react when she saw your first boyfriend? What react kanjani? Oh, I did a story time about that. Go TikTok. Wathi hayibo why ngenza slim because ngiyabona ukuthi ngiyazana nani about 2 so uma sakibela imoto ngenze ngathi stranger. I'm still gonna do story time esiphelele. Ngenze ngathi stranger mina umuntu wami because sasi stranded uma sasi low key stranded then sakibela naye umuntu wavela sathi wasibeka ekhaya singakamdirect ukuthi ekhaya ikuphi because wayazi phela ngoba bekumuntu wami. So uma simese bona ningenza slim kangabe sakhokha ke wehle emontweni. Where you from? I am from Msinga, KZN. Can you speak Xhosa? No. Ngiyakwazi kodwa ukuthi umuntu okhuluma isiXhosa. Ngiyakwazi. What's your favorite meal? Beef curry and mash. Your favorite module esikoleni? Isispath. Kwisispath kufundwa ngezifo esinazo.
So bekuyisisiphethe ibinzima angifuni uqamanga kodwa bengiyithanda kuza after sisiphethe yini ngangitshela ukuthi ngizothanda i-Home Farm kanti Home Farm zokukhombisa wena ukuthi hayi bandla ayisinda ukudlala because i-Home Farm khona sensuke senza ama-remedies siwakha nje sihlanganise alcohol sihlanganisa ama-remedies yabo nje sakhi umusli yakha ngempela imithi ye-homeopathy esibiza ngama-remedies so yona-ke angitshela ngizoyithanda because yabo senza i-transpiration yabo nje ama-process akhona practical akhona mangabe sebeshuthi labo ababephambi kwethu ngangibona ukuthi yabo la and then bese kuba clinical practice clinical practice number 1 clinical practice imnandi clinical practice. The highest amount you've received from agents? Okay, it was 5,000. Cabanga sasingajoli kodwa ngazi ngireceive 5,000 from my boyfriend but wakwangithengela into worth more than 5,000 phone but imali yangampela kwaku 5,000 nganguphiwe ngumlisa nje season. Do you have any designer clothes? Yes, I do but zincane. I have a top ama-top awu-2 phela angisebenzi phela bida ngiyi-student angisebenzi uthilo hi guys musana ukungibuza angithanda ukukhuluma ngama-boys so musana ungibuza imibuzo yama-boys ekhohlakele ungangibuza nje normal kodwa ekhohlakele angazi ukuthi i-position yani lo muntu angibuza yona kodwa ngibuza ngama-position. Have you ever dated umlungu? No, angikaze shem. Useke walo esikoleni no angikaze angilwe mina guys ngingane right angikaze ngilwe but ngayingalo nosisi wami ngayingalo uthi masasilo mina nosisi wami but angikhumbuli kangako sasilwa kodwa nosisi wami seyingane ngikaze ngilo sengimdala kangaka nje ngeke guys ungibonise ngiyalwa ke mina manje energy ngizoyithatha hayi shem. Would you date someone who's 30 years older than you? No, 30. Guys, ngeke phela umkhulu loyo. Umkhulu. Ngeke ngikwazi ngeke cha guys cha. I think maximum 12 years max. Yeah, I think kodwa ke bathi uthando alinaminyaka. Angazi kodwa nje angeke phela ngeke ngikwazi. Isimilo, isibindi. Cabanga nje ukuthi baby umuntu omdala guys inhlonipho. I think asemade kakhulu lama questions and amanye ayafana nalawo engangiwaphendulile ku part 1. I think lawa asanela enough guys and thank you for imbuzo yenu be interesting ngiyithanda. See you on my next video. Bye. That on and we might mystify. Fucking night, I keep the wallet in my shorty bag. You know she wanna mine when she tattoo that ass. I'm a lover boy, she love the toys.